Sanibonani, hello, hello. Sanibonani, hello, hello. Sanibonani bangani. Ngiyanamukela eklasini lami. Namhlanje sizobe sifunda ngezimpahla esizigqoka zinsuku zonke. Today we are going to be learning about clothes we wear every day. Wozani sizofunda ibhlukwe. Ibhlukwe pants. Ibhlukwe pants. Uthisha ugqoke ibhlukwe elide. The teacher is wearing long pants. Ibhlukwe. Ihembe shirt. Ihembe shirt. Ihembe. Uthisha ugqoke ihembe elimbalabala. The teacher is wearing a shirt with different colors. Ihembe. Ihembe shirt. Ilokwe. Ilokwe dress. Ilokwe dress. I am wearing a red dress. Ngigqoke ingubo ebovu or ngigqoke ilokwe elibovu. Ilokwe or ingubo. Ilokwe or ingubo. Ijezi. Ijezi jersey. Ijezi jersey. Ijezi jersey. Ijezi likusiza ukuthi ufudumale. A jersey helps you to keep warm. Ijezi jersey. Ijezi jersey. A jersey helps you to keep warm. Ijezi likusiza ukuthi ufudumale. Jersey. Ijazi jacket. Ijazi or ijakhethi jacket. Ijazi or ijakhethi jacket. Jacket. Ijazi. Ijazi lami lisha. My jacket is new. Ijazi lami lisha. My jacket is new. Ijazi jacket. Isudi. Isudi suit. Isudi suit. Ubaba ugqoke isudi. Ubaba ugqoke isudi. Dad is wearing a suit. Dad is wearing a suit. Isudi suit. Isigqoko. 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 Umfana ugqoke isigqoko. A boy is wearing a hat. Isigqoko hat. A boy is wearing a hat. Umfana ugqoke isigqoko. Hat. Isigqoko. Ibhande. Ibhande belt. Ibhande belt. I have 5 belts. I have 5 belts. Nginamabhande ayisihlanu. Nginamabhande ayisihlanu. I have 5 belts. Ibhande belt. Socks. Amasokisi. Socks. Amasokisi.
Usisi ugqoke amasokisi amade. Usisi ugqoke amasokisi amade. My sister is wearing long socks. My sister is wearing long socks. Amasokisi socks. Sibone ukuthi sakhumbula yini igama yalezi zinto. Yebo, isigqoko. Well done. Isudi. Yebo. Ijezi. Yebo, ihembe. Ilokwe. Well done. Ijazi. Well done, ijazi. And then sithene elinye igama elani for ijazi. Uyakhumbula ngithi amanye amagama acishe afane nalolu lunye ulimi. Yebo, ijacket. High five. Woo! Lokhu. Angisanga? Yebo, ibhande. Ibhande uligqoka nani? Well done, uligqoka nebhlukwe. High five. Woo! Amasokisi. Amasokisi. Wena amasokisi wagqoka nani? Hawu ngempela. Nami ngagqoka mengigqoka amateku, ngagqoka amasokisi mengigqoka izicathulo zami. Izicathulo, do you know what are izicathulo? Yebo, izicathulo are shoes. Well done. High five. Woo! Okugcina-ke sikubiza ngani lokho? Ibhlukwe. Ibhlukwe. Mhlanje sifunde ngeimpahla esizigqokayo zinsuku zonke. Today we learned about clothes we wear on a daily basis. So, siyathemba ukuthi sizokubona ngokulandelayo. Ungafiki phela uhamba wedwa, ubize umngane wakho, ubize usisi sakho, ubize ubhuti wakho, nibizane nonke nihlangane endaweni eyodwa ukuze sifunde, sibonane ngokulandelayo, sifunda ngokunye. So, see you next time. Nisale kahle bangani.